Abangani bakhe bagijima bayobisa amaphoyisa.
umbobo. Yafisa ukuthi ngithini? Asikhonze thina abazalwane ngafe. Base yakho yabukuza phansi esikhulu safukuza safaka police awuthenga police safaka kanti sithathele ibusithi usoma usonto la kukhona imantsheni bazalwane ngolosithathu siyakhonza sisile ukudla ngolosithathu emantsheni asiki sibala sizokhuleka emantsheni kodwa khona lengabagcina ngesonto abasebenzi kodwa lebe ngabagcina sonke kamntana kwethule entaba isonto nayo izokusonta thina sesiniphila ivangeli sakukuwe uthi inkosi ithatha uqobo lwami uthi inkosi ithatha uqobo lwami uthi ngiyavuma amen asifune manje number 55 inqede usengafunda nami kamo ngameli yatinyela 55 amatilo 55 Yikasilemi Tacheloyo Yoke Yamashuta Lekelo Tezufalole Amen bathandela. Ufakazi bazalwane ufakazi ngokuthi uNkulunkulu kwenzeleni. Ufakazi bazalwane ngokuthi uNkulunkulu kwenzeleni makuthiwe eqaphu uthi eqaphu. Kukhona ke bazalwane ukuthi uthiwe eqaphu kodwa kutholakala ukuthi omunye ukhuluma isikhathi eside indaba yakhe ikumoya. Amen. Asivali lento le. Siyesibezwe abakhuluma indaba yabo ikumoya. Uthola ukuthi lo mlandelayo ke ayikho indaba yakhe kumoya. Usozibongela nje ukuthi uJesu usindisile. Kodwa manje ngoba lo ukhuluma isikhathi eside hayi
nama uthi ngikhuluma isikhathi eside ngoba usekhohliwe isisekelo sokuthi stay qabhuqa. Amen bazalwane. Phethe mina ke namhlanje mangikuzwa nje ukuthi uyafakaza impela uyambonga uJesu wakho kodwa nje awuthunyiwe ngale shaya ingoma. Shaya ingoma. Amen bazalwane. Manje bazalwane siyasukuma siyafakaza siyambonga uJesu. uJesu singambona ngamehlo simbona ngemsebenzi. Kade ngithole enye imessage futhi bazalwane. Kulomkhuleko owenziwa ubaba uMvangeli. Ebusuku bazalwane masithi 12 o'clock akalala. Kuyoze kuyoshout uyekhuleka. Amen. Bayafona abantu. Kunempumputhe kade impumputhe. Akazwana ukuthi wakuphi. Wathi ngimpumputha ngibone emahlweni bangishaya emsebenzini ngavaleka amehlo. Wamkhulekela nangu. Kwavuleka lodwa. Sonibonisa masemphungu. Kwaphindwa kwakhulekwa. Wakhuleka ngoba lento nena kuyona kabamongameli uMatekwane kuphela eyakho nawe engakofi ukuthini lokuqoqishana. Yakhuleka nansi ingane. Kwavuleka amehlo amabili. Uyabona manje wabuyela emsebenzini bamangala emsebenzini. Amen. Manje bazalwane nihuqa umthongo akusona isikhathi sokuthongo. Akusona 12 o'clock vuka wemtaka baba. Abanye bathi uyashadi namhlanje sikhulekela izingane bazalwane, izingane ezistoti. Abanye bayashutha umntana ubuyele esikoleni. Amen. Amen. Ushawuma ngcetshane mhlambe kukhona okwakho uthi kuyaza kukuthola ushawuma ngcetshane ujika emnyango uthi uMatekwane bomngezana dali ngilosi yakufika ushawuma akulalwa ke bazalo masithi 12 o'clock mawunenkinga yana uJesu noma ungenankinga khulekela ukuthi inkosi uzungibale nami encwadini yokuphinda. Amen. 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 uNkulunkulu ufikile ke bazalwane nange ingane manje sesiyolwa nezingane. Yeah. Fikile impela ufikile siyahamba nje masipholelwe indawo le esibukeni nje uNkulunkulu asiqala esibukeni. Ingane zonke ezinenyawo ingane zonke ezingathola umsebenzi ingane zonke indawo. Yeah. Siyobhoqa lokho manje. Useshila siyenza into angasho. Manje la ngizwa ngathi kunehemhemu la ukuthi lo mama lona uhamba nala uhamba. Ungayimela lento esimelayo. Mina ngizokuthatha mina mangibona mina ukuthi ngempela ngibona uAkhif uwashaya khona la. Umfana uguquzisa kwenyoka lapha beli kuphi? Ngoba phela mawunayo lento ngabe ugcume wahlala kumfana eguquzisa kwenyoka. Amen. Thina sibona ngomsebenzi president lo. Ngeke nje. Kodwa manje makuthiwa kuyafakaza kuzosukuma ababili abathathu. Kodwa kuyaliwa lapha. Ucabanga ukuthi njengoba le lokhuze le sasiya khona kuphi Umhlaba uyalingana. Ucabanga ukuthi kwaze kwashisa ingilosi ezulwini izolwa ngoba abotikolo sebakhona bengadlali. Kwathi sifika nje bavula amakhabethe bakhipha amaglasi bawalahla phansi. Kwasiza umkhuleko waphela wakhuleka kwaze kwashaya uthi wetseni. Mina ngilele ngikhathele. Amen. Uyazwa? Ungayimela lo nto leyo. Ungayimela na. Amen. Ingane yami mina imanxeba. Ngoba makade ngilwa nedemoni libuya leyo mhlaba ngoba ngakhomba. Umanxeba. Uzoyimela. Njengoba uyakhuluma thina abasitshela ukuthi ku group enkonzweni. Joina woza siyahamba nje. Siyakwazi impela woza. Sozwa ngawe. Mawufuna emgodleni sekukhona woza sokubhalisa siyahamba. Amen bazalwane. Esithabeleleke bazalwane. Ngiyakuthanda